Ya bafowethu, ngakuyeka mina ukuthandaza. Ngisho kunzima kanjani ngakuyeka ukuthandaza mina ngiyifuna into ezongilethela unembeza. Sengidliwa unembeza manje imihla yami yonke yokuphila ngenxa yokuthi ngithandazile, ngithe ngithi ngiyathandaza ngacabanga i-dog style. Kuthiwa uNkulunkulu uhlola okusenhliziyweni nokusengqondweni. Ngizothi ngithi ngiyathandaza ngicabanga i-dog style, bese ngiyithini lento? Uzongithini unembeza? Sengicabanga amanyala endaweni erongi. Sengisemanyaleni. Ngcono ngingayithandazi. Ngcono ngivele ngiyeke kwakhona ukuthandaza. Ngoba phela nalo mqondo lona ngawuthola ukhona nami. Wawuvele nje ucabanga ngendlela ocabanga ngayo. Angizenzeli. Kuyay'fikela. Ngizithola nami sengikuyo le dog style.